Sasho sangena thina esingalala endleleni nazi indaba ze-1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kwethulwe isifundo ngabakaKhongolose. Ithuba elingqayizivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwaSokhulu. Nina bakaMbombosho omnyama indaba ze-1 KZN TV niyifundelwe uPhilano kaCebekhulu. Siyakhuleka. Ilungu lesigungu esiphezulu kuKhongolose uSenzo Mchunu wethule inkulumo sifundo ngoMike Mthethwa kanjalo-ke noSimon Mthethwa abasocongwa uhulumeni wobandlululo eminyakeni eyedlule belwela inkululeko endaweni yaKaMbonambi enyakatho nalesi sifundazwe. Iqembu le-ANC lithi liboneke kufanele bekhunjulwe ngemisebenzi yabo kuphinde-ke kufundiswe ngabo neqhaza abalibamba ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo. Uyaqhubeka nokubonakala emphakathini uSenzo Mchunu ebonakala eqhubaka imisebenzi yeqembu le-ANC. UMchunu owamiswa esikhundleni sikaNgqongqoshe wamaphoyisa kulo nyaka kulandela izinsolo zikaKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi zokugxambukela ekusebenzeni kwamaphoyisa. Ubethula inkulumo sifundo kaMike Mthethwa noSimon Msweli abathathwa njengabanye abalwela inkululeko ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo ngaphansi kwesifunda iMusa Dladla. Kwakudinga ukuthi osayi omthetho bame bamelele ligama elithi African National Congress, bavikela abantu, bavikela abantu emaphoyiseni, bavikela abantu enkathini ngendlela ababengenza ngayo. Kodwa at the same time bavula umgwaqo, bavulele i-ANC, at the same time bavikele ama-families abo. Kodwa yayikhona i-tension, kwakungeyona into yokudlala ukuyihlanganisa ne-ANC. Wawazi ukuthi usuqalile uku-apply, u-applyela ukuhamba ukuthi uye uye emangcwabeni. Uma usuke wazwakala ukhuluma indaba ye-ANC ey'koleni kwakunjalo. Le nkulumo-sifundo ibikwaSokhulu okuyilapho ke omunye walezi zishoshovu ze-ANC zidabuka khona ibiyithanyelwe ngamalungu e-ANC. UMchunu uthi laba ngisho-ke nemindeni yabo yabeke isiyingxenye yeqembu le-ANC. Kugcine ifamily yakwa Msweli isiyifamily ye-ANC olimini lwabantu emphakathini nakuthina njengo-ANC ema-ofisi lapha eMpangeni. Sasazi sase sazi ukuthi uma ufuna ifamily ewu-ANC hamba kwaMsweli, uzothola umama uMsweli, uzothola uSayi, uzothola osisi bakhona, uzothola wonke umuntu wakhona ngoba kwase kunjalo family yonke yakwaMsweli. UMchunu uncinze ngendlebe kamalungu e-ANC abe ingxenye-ke yale nkulumo-sifundo ukuba kaqokeke ezikhundleni abaholi abasebenzela kwi-ANC, hhayi-ke labo abaqonde ukusicobisa ngokwabo. Make kukhethwa uba umholi we-branch, usihlalo, unobhala, ake sibuyele kuleya nto yokuthi siyihluphe ngokuthi ubani phakathi kwethu obukakala eyizwa lento eyithwele ngemizwa le. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuBinkosenhle Mthembu kwaSokhulu. Abafundi abanentshisekelo yokufundela ukushayela amabhanoyi sebezoba nethuba lokuqala ukufunda kabanzi kusukela emazingeni amabanga aphezulu. Lokhu kuza ngemuva ukuthi isikole sokufundela ukushayela amabhanoyi iFuze Aviation Academy ivule ngokusemthethweni isikole-ke sawo lapho izokwamukela khona abafundi kusukela ebangeni lesithupha kuyofika kweleshumi. Lesi sikole-ke sizinze-ke esikhumeni sezindiza eMgungundlovu sithi sifuna kube lula kubafundi abathanda lo mkhakha. Bebephumile abazali kanjalo nabantwana ukuzozizwela kabanzi ngesikole sokufundela ukushayela amabhanoyi iFuze Aviation Academy esisungule uphiko olusha ngaphansi kwalo okuyisikole sabafundi bebanga eliphezulu phecelezi i-high school kusuka kuyibanga lesithupha kuya kuyibanga leshumi. Aviation High School that we're opening here in Pietermaritzburg will combine aviation training and high school training and equip students with technical skills, attitudes, a sense of professionalism, discipline to serve them well in careers as aviators. But it's a unique opportunity for learners. It's the only school in South Africa that combines aviation with matric subjects and integrates the syllabuses. The plan is that by the time a graduate graduates or matriculates, they will have at least a private pilot license. They will have a choice to go on to be a mechanical engineer, and all graduates will qualify with a drone pilot license. Laba bathi bavule izikhala zabafundi abangama-40 kuphela. Application form is online, it is active. For next year, sithatha u-grade 8 and grade 9. Grade 8 and grade 9. It is important ukuthi ozongena noma ofuna ukungena aphase i-maths, ayiphase kahle, aphinde aphase isiZulu, aphinde aphase isiNgisi futhi, ngoba isiNgisi isona esisebenza kakhulu la kwa-aviation. Kanti uhlelo lwalesikole lokufundisa liyafana nolwezikole ezinye. Isikole, as in the curriculum, it's an ordinary curriculum eyenziwe ezikoleni, bese si-enricha aviation. These are all internally or localized examined subjects, akuzudinga ukuthi zibe. Kodwa-ke uma sesiqhubekela ku-matric, because our matric will be IEB, then ama-students uma zithi grade 12 siwanika ispace ukuthi akwazi ukuthi aprepare for that examination. But angiqinise nje, ngiqikelele ukuthi maths is important, science is important and English, English ngoba kucommunicatewa ngayo phela uma unqamula amazwe la. Abazali ababekhona baphawulile. Been following Fuze Academy online, especially kuma TikTok, Facebook, social networks. Nje ngikufunde kakhulu ukuthi it's so interesting for abantwana abancane, and my daughter's dream is to be a pilot. That's why I'm here. I think ukuthi the main thing that is a concern, of course, ukuthi mawufika you want to know as a parent ukuthi school fees isithini, and it felt like it's somehow hidden and as if vele sizoquleka. Like, we wouldn't be here if sifuna ukuquleka. Like, we want to know ukuthi what are we committing ourselves to. And I think ukuthi the issue also that I've heard babuza ukuthi ba registered already in for department. Ezindabeni ze-1 KZN TV, ngu-Ayanda Dube, ngise-Oribi, Mgungundlovu. Umndeni wakaMdletshe endaweni yasokhulu ngase-Richards Bay, enyakatho KwaZulu-Natal, uthi-ke ufuna iy'mpendulo kwimayini i-Richards Bay Minerals, RBM ngamafuphi, ulandela izigameko sokushona kaLukhusele Madikizela ophoseke emgodini wepayipi ombiwe yile mayini emphakathini. Lo mndeni usolakele emayini ngokumba budedengu-ke lo mgodi omkhulu ungafaki nezexwayiso. Umndeni wakaMdletshe kwaSokhulu usola-ke imayini i-Richards Bay Minerals ngokuba budedengu ngokuba umgodi wepayipi lamanzi ungafaki izixwayiso, noholela ekutheni kuphonseke umfanyana uLikhosele Madikizela kulo mgodi obusugcwele amanzi. Lo mndeni uthi lesi simo besingagwemeka. Okugcina-ke kukhalisa-ke kakhulu kube yikho ukuthi ukuba kuthiwa bebe-barricade bakwenza ukuphepha ngakho, mhlambe akwenzakalanga lokhu ukuthi njengoba umsebenzi obukade wenziwa yibona. Yilokho-ke okugcine-ke nathi phela kusikhalisa njengabantu abayilunga lomndeni. Ingane le ekandodana wami, mina iwumzukulu. Yilokho nje singakubeka ukuthi u-RBM nangelinye ilanga fanele uma ngabe kuwukuthi uyasebenza endaweni ekuqikelela ukuthi yonke into eyenzayo ekwazi ukuthi enze kube nokuphepha. ULikhosele Madikizela ubeneminyaka eyisikhombisa, ubedlala nabangani bakhe ngesikhathi ephonseka kulo mgodi obusugcwele amanzi. Ziba khona ezinye izinto ekuse zicaca ukuthi ngenxa yenkampani phela esikhona khona nemali, okunye noma bekwenza kuye kuhambisane nokuthi bayazi bona ukuthi ngeke beze benziwe lutho abantu, ngoba bayazazi bona ukuthi banemali yabo. Noma ke kwesinye isikhathi ungakhuluma, kodwa ungagcina kwesinye isikhathi uyibona ukuthi usuyi-target ukuthi bebize amaphoyisa bethi hambani susele laba bantu ngoba yibona abasivimbela umkhiqizo yabo. Kuningi ke khona okunye ukubona ukuthi ngesinye isikhathi akuhambi kahle. Lo mndeni uthi-ke u-RBM ubambisene-ke nawo ngamalungiselelo omngcwabo. Ayena u-RBM ufikile yena la nga nga ngosuku kubikwe isigameko, ngakusasa bafika bezokhalisana nathi, bezozwa ukuthi kwenzekeni yabo. Base besho nabo ukuthi bebebhlungu kulento eyenzekile. Sakubonga ke lokho ukuthi nabo befike base bechaza ke futhi ukuthi nabo bazozama ukuthi njengo RBM ukuthi bengenelele yabo. Kukhona ke Okunye sekuyizinyathelo esesikubonile abazamile ukuthi bekwenze. Ongamele kumnyango wezokuxhumana e-RBM uNelisiwe Masina usiqinisekisile lesigameko senzeke ngesonto elidlule ukuthi bakwenza konke okusemandleni ukuthi umphakathi abasebenzela ngaphansi kwayo iphephile ukuthi-ke basebenzisana nomndeni ukuthola izindleko zomngcwabo kanti amaphoyisa nomnyango wezombopha uyaliphenya-ke lolu daba. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi Nkosenhle Mthembu kwaSokhulu. Ake sithi ishelele itolo nina besilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazi ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Kwethulwe isifundo ngabakaKhongolose. Ithuba elingqayizivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwaSokhulu. Uhlelo lomnyango wezokuthutha lokuphuca abashayeli amaphuzu balichitha abashayeli bezimoto baseNewcastle kulandela kokuvela kwemibiko eveza ukuthi-ke kusukela ngomhla lulunye kuZibandlela kuwona-ke lo nyaka kuzoba-ke nohlelo olubizwa nge-ATO oluzobe luzoqinisekisa ezokuphepha emgwaqeni nokuyilapho abazobe benza-ke okungalungile bezothola khona-ke ijeziso eyinzima okubala kuzona nokuphucwa ngisho iy'ncwadi zokushayela. Inhlangano yabamatekisi iSantaco ithi lokhu kuzobe-ke kufana-ke nokuphuca abashayeli igunya lokubeka isinkwa etafuleni. Abemboni yamatekisi KwaZulu-Natal eSantaco bathi uhlelo lwe-point system luyingcindezelo kubantu. Asijabulile neze neze, hayi kancane. Thina sithi uhulumeni ube ngaba nazo ezinye indlela zokuthi agcizelele ukuthi i-road safety yenzeke, kodwa leyo ukuthi agcine ephuca aphuca abantu ama-license, asikuboni thina si imboni yezokuthutha KwaZulu Natal kuyi-solution. Kuzogcina ku-create i-unemployment evele i-high as we speak. Asisho ukuthi abafowethu abaphule imithetho yomgwaqo, akekho umuntu ongapromotha lokho ukuthi akuphulwe imithetho yomgwaqo. Sonke sigqugquzela ukuthi imithetho yomgwaqo ayihlonishwe, kodwa asiboni isolution kuwukuphuca abantu ama-license. Sithi mhlawumbe beyingaba khona enye indlela yokuthi kujeziswe abantu, kodwa not ukuthi ubaphuce ekuyiyona into ebenza ukuthi bakwazi ukuthi basebenze. So thina ke asikho happy ngalo uhlelo, we need to be honest, kodwa sithi abafowethu abayihloniphi imithetho yomgwaqo. Kanti abashayeli bamatekisi bathi abanye babo kwaba nzima ukube bethole izincwadi zokushayela. Mina esayidini lami ngihambisani nakho nabanye ozakwethu. Irobot siyalimela, yabo. I-stop sign siyafika sithi qala qala sesiyandlula, omunye umuntu athi kumele uma uzofaka u-1, yabo. Kanti lapha akukho right ngokuthi angithi siyabona ukuthi akunamoto. Angithi vele kumele undlule i-stop sign. Manje leyo uthi manje uzodatshulela i-license uyiqala phansi. Njengami mina i-license mhlawumbe ngayihlanganisa kanzima noma ngathathelwa ekhaya, akusanamuntu osozongithathela i-license, sengizokwenza kanjani-ke lapho? Mhlawumbe akukho okunye mhlawumbe ekungcono mhlawumbe okungenzeka ngendlela engcono. Kanti abanye baphawule ngokuthi lokhu kuzobe kubabuyisela emuva njengabantu abakhule kanzima endlini emnyama. Isystem lena angiyiboni kuyisystem ezosiphatha kahle singabahlali baseNingizimu Afrika. Kumanje nje siyasokola, kunabanye abethu abasalinde amakhadi awakabuyi. If ever futhi sekuthiwa nawo aseyathathwa aseyascratchwa ayanqanyulwa kwenziwa lokhu, yani uyabona ukuthi kuzophinde kusinikeze futhi enye ingcindezi ukuthi asisakwazi-ke manje ukushayela, asisakwazi ukwenza izinto zethu ngokuphuthuma ngoba nakho asenayo imvumo, sesiyafana nabantu abangenamvumo vele at all. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngiseNewcastle. Ibandla le-Apostolic Faith Mission kwisifunda iZululand elisingathika inkomfa yabesifazane ngenhloso yokucobelelana ngolwazi lokuhlomisana ngokubhekana-ke nodlame lwezobulili, indlela yokuziphatha emphakathini kanye-ke nokukhulisa ngey'nkulumo-ke ezakhayo kwabesifazane abasakhulayo kanjalo nalabo asebekhulile. Leli bandla-ke likusho lokhu kwinkomfa ekade lisingatha-ke iminyaka yonke, kanti lithi liyibona kithela kuyithela ezinhle ukukhulisa abesifazane abaqotho ngaphakathi-ke ebandleni. Ibandla le-Apostolic Faith Mission kwisifunda saseZululand lisingathe ingqungquthela yaminyaka yonke elihlose ngayo ukwakha isisekelo esiqinile sabesifazane kuleli bandla. Yini indaba senza inkonzo yabesifazane? Ingenxa yokuthi ena sidinga ukuthi abantu besifazane bakheke. I-theme yethu yale conference ithi building a firm foundation in the word of God. Why sisho kanjalo? Senzela ukuthi abantu babe nesisekelo okuyisona sona isisekelo esinguJesu Kristu. Isona lesi sisekelo esizokwenza sona la sizoqinisa isisekelo kubantu besifazane. Udaba lodlame olubhekiswe kwabesifazane alusalanga ngaphandle njengoba ke leli bandla lithi linezinhlelo zokubhekana nalesi sihlava. Ikakhulukazi la kule conference sinale sinale topic ethi girl child, just ukuthi ena bazi ukuthi kufanele bavikeleke kanjani ey'ntweni zokuhlukunyezwa, ey'ntweni zokuphila empilweni, ngoba abanye bayahlukunyezwa nangendlela ukuthi uthole ukuthi amantombazane amancane aseyakhulelwa ngenxa yokungazi. Kodwa la bayafundiswa ukuthi uma uyintombazane kufanele wakhele isisekelweni esinjani. Kule ngqungquthela esiqubulo sayo ebesithi sakha ke isisekelo esiqinile kwabesifazane ibihlanganisa abesifazane kepha ibingabavalile ngaphandle ke nabesilisa. Njengoba sizokwakha isisekelo esiqinileyo, sizosakha kobaba, sizosakha kogogo, sizosakha komama, sizosakha kubantu abasha. Kade nje ekuseni umshumayeli obenikezwe nje ithuba elincane lika-15 minutes ezokhuluma namantombazane, engikhuluma nje ngaphakathi ayathandazelwa amantombazane, ngoba kuthiwa amantombazane iBhayibheli elifundiwe namhlanje lithe ayaxhamazela, alahlwa ukuthi ayaxhamazela. So njengoba exhamazela kudingeka kuzokwakhiwa isisekelo sawo ukuze abe omama kusasa bazoqina, abe abaholi kusasa bazoqina. Lengqungquthela kulindwe ukuba iphothulwe kusasa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuBinkosi Enhle Mthembu eSikhaweni. Inkamane Athletics ibambisane nomasipala waseBaqulusini kanye neZululand bahlele kumqhudelwano basubathi abakhele lesi sifundo obuwaziwa ngenkamane marathon ngaphambilini, kodwa usuqanjwe ngenye yezinqalabutho zaseBaqulusini uSolwazi Othi Nxumalo obambe elikhulu iqhaza elikhulu kwezemfundo nokuthuthukiswa komphakathi eZululand. Lo mjaho okuhlelo ukubungaza impilo leli qhawe kanjalo nokugqugquzela ukuba abantu bahlaleke bephilile. USolwazi Othi Nxumalo uthi kuyisibusiso uwe lo mjaho uqambe ngegama lakhe njengoba naye akhulela khona enkamane. Ngiyathobisa kakhulu ngalesi senzo, ngizibona ngimncane ukuthi kuqanjwe ngegama. Sengikhumbuza othisha balapha enkamane, sengikhumbuza abasebenzi balapha enkamane nofada. Linkamane noba niyibona nje kwakuthengwa izinto ezimbili kuphela, iswayi noshukela, konke kunye kuphuma enkamane. Kwaba isibonelo esihle kakhulu lokhu. Babesifundisa ukutshala izihlahla, besifundisa ukuthi igceke sigcina kanjani, sizifakela thina utshani kwamatrasa sasihlala kubona, sigemeza ngamanzi abandayo. Umnyango ngathi hayi sesedlula leso sikhathi, kodwa kwasiqeqesha ukuthi uphile. Uqhube ngokuthi ugqugquzela intsha ukuba inyakazise umzimba wayo. Ngithi-ke ngalomjaho futhi noma ngalomsubatho ngigqugquzela ikakhulukazi intsha nabadala ukuba bawunyakazise umzimba ngokuza engqondweni, ukuyimisela ukuthi uzokwenza into bese leyo nto uyayilandela. Kuyinto ezosiphumelelisa thina njengesizwe nokuhlala emgqeni walokho osuke uthi uqondile, ungaphanjaniswa ngabanye bathi sesingahamba kanje, sesihamba kanje, sinjenje nje ezweni lethu kukhona okungahambi kahle ingoba abantu bayaphambukiseka. Kanti imeya yesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi lo mjaho bawuqambe ngengqalabutho ebambe iqhaza elikhulu eZululand. Professor Othi Nxumalo Marathon la khona iNkamane Athletic Club yacela ukuba kusetshenziswe noma kuhlonishwe igama likababa uSolwazi uNxumalo owusomlando isifundiswa. Inkamane ke idume kakhulu ngokukhiqiza izifundiswa, kodwa futhi inkamane ila khona uprofessor afunda khona wayeseyasabalala ke usolwazi usomlando. Kodwa sikutusa nje kakhulu ukuthi abantu abanegama bakhumbuleke la besuka khona nomlando wabo. Ngakho-ke nathi njengeZululand District Municipality sibasaphothile. Khona manjalo imeya yomasipala Baqulusi uKhehla Mkhwanazi uthi lokhu kuyijoko labo ukuba bekwazi ukulekelela intsha ngezemidlalo. Ukuthi udaba lwezemidlalo luseqhulwini, hayi lwethu kuphela. Ngicabanga ukuthi wonke nje umholi uma ebona abantu abasha, ebona abantu endaweni, ufisa ukubenzela lokhu okuzobajabulisa. Kodwa kakhulu kakhulu iNkamane Athletic Club, umvusi wenyamazane, ngoba bebezenzela lo lo le marathon, kodwa sibe singena siba ingxenye yayo eminyakeni emibili edlule. Ngonyaka ophelile wathi ukwenyusa izinga, kodwa kulokhu izinga lenyuswe nawu umdlandla obangwa ukubungazwa kwempilo kaProfessor Otty Nxumalo, okube lo mjaho usuwethiwa ngegama lakhe. Kube kuThobeka Dladla endabeni ze-1 KZN TV ngise-Vryheid. Asiphinde sithi ishelele ey'tolo nina besilo, siyabuya. Asibonge, siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kwethulwe isifundo ngabakaKhongolose. Ithuba elingqayizivele kubafundi kolwamabhanoyi. Kanti ingane iphoseke emgodini yashona kwaSokhulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Ezimakethe zivalwe irandi lakuleli ngu-17 rand 27 cents kuyidola laseMelika, lingu-23 rand 21 cents kupondo waseBrithani, kanti belingu-20 rand 25 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibikade ingu-$3,858 49 cents ounce, kuthi intengo elongahluziwe ibe ngu-$64 11 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukugembula kweMamelodi Sundowns ngedolo ebeseke lihlupheka isikhathi eside umdlali wayo kuMothobi Mvala holele ekutheni-ke ayohlinzwa kulandela ukuthinteka kabi ngesikhathi bebhekene neLamontville Golden Arrows koweBetway Premiership. Lokhu kuvunywe kwabezindaba ngomqeqeshi waleli qembu uMiguel Cardoso, eqinisekisa ukuthi uMvala oyisethenjwa nakwiqembu lesizwe Bafana Bafana usazohlala isikhathi eside engabonakali, kwazise sekuvunyelwene ngokuthi-ke ayohlinzwa idolo. Cishe kuhafu wesizini edlule uMvala kawudlalanga ngenxa yakho belu ukulimala. Yize-ke bebuya bonakala kweminye imidlalo, kodwa abaningi bese beqala ukumkhohlwa njengoba engene kowe-Arrows endaweni kaKian Cupido ophume naye eselimele. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaMpondo zamile nje yini ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela. Ziyagoqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.